Isigcawu samashumi amathathu nanye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 2. La ngidumele zitheni ngihamba liphula makathe izulu seliya. Hola ngidumele zitheni ngihamba liphula makathe izulu izulu seliya. Zihlobile zichophile zasembo njengoba zishayukele ziphikelele emthonjeni nje. Ubona ngezithe ezigcotshwe ngamafutha ekhethela akhaphuka amakho ukuthi ilolu hlobo lwabesifazane olincintisana ngobunono. Liziqoqe zonke iqhikizi intombi zakubo la ikhipha ngokwamaxibazo onke kwaphuma ngisho nokusahloza naku phela uqhamukile ufuna uqinisekisa ukuthi okuzokwenzeka emfuleni kubonwa ngisho naye ingane encane. Akazange atshele umuntu ngeinsolo zakhe zokuthi umaqhawe ehleza akhethe yena. Kodwa injabulo nokwenama okulotshwe ebusweni bakhe kwenza iningi lodadewabo libuze liphendula ukuthi engabe yini lengaka eqhakazisa inhliziyo kadadewabo omdala yamhlophe njengembali ehlobo. Zigodla imicengezi njengoba zilandelana zinqenqa ngendlela yesizulu nje azazi nanyaka ziyazincokolela zihleke kuzwe nongaphesheya ukuthi seziye emfuleni ezasembo. Ngasekugcineni zivale ngoqhamukile owayelandela uZolile behambe beyixoxela ngesikhathi iningi liyiculela linganake nakunaka. Kodwa ke mntakama kuyofanele sivumelane ukuthi ngeke sicabane. Enyenyeza uqhamukile emabatheka ngamahlonyana nakho phela akafuni bezwe laba abanye. Hayibo sibanga nje kodwa khabazela omuhle. uZolile ebuza ngesikhathi belandelana. Hayi sengisho phela yona lento kaMaqhawe. Hawu dadewethu. Kodwa ngithi nje mina uyalazi udaba lami. uZolile athukuma aphenduke abheka uqhamukile. Manake yini enze ucabanga ukuthi uzokhetha wena? Cha phela chabe. Uqhamukile ekhophozela. Kusengenzeka noma yini lapha emfuleni. Inhliziyo yomuntu iyikhethela yona ukudlala. Baqhubeke bahambe nakho sebeqala ukusala ibangana kwezinye into. Ya hayi khona uqinisile. Kodwa ke bengingazange ngicabanga ukuthi kanti nodadewethu omdala uyibhekile. Ngingekubize ngokuyibheka ncam wena Zolile. Kodwa njengoba ngisho angeke wazi ukuthi umfokazi ucabangani. Manje kawusho uZolile enyenyeza. Uma ngakhetha ungavuma yini? Hayi ake sithi kuyobonakala khona Zolile. Uqhamukile eqinisa ubuso. Uma ke khetha omunye ke la kodadewethu yokwenza njani? Ahluke endleleni uZolile ngoba efuna bahambisana ezomquluza kahle ngeso. Hayi Zolile angifuni ukuyicabanga nje lento kaMaqhawe mina. Uqhamukile ebamba ukufutheka. Okubalekile ukuthi ubaba afuye nje ingenzeki lento yokubuyela kwainkomo emuva. Ekufikeni kwabe emfuleni bathumela izingane ukuba zikhelele ngesikhathi bona beqhubeka nokuyincokolela belovile. Akuphelanga sigamu nesomzuzu wayeseqhamukile uMaqhawe ecothoza njengasemhleni. Kusho ukuthi ubevele sifikile ukuthi nje phela izintombi bezingakafiki. Ugqoka ibhuluku likakoti nomsulwa kwathi phansi wadla imbadada zekhethe kubonakala nje ukuthi uhlobe ngezasedolobheni ke kuloko. Ngenhla ugqoka isikibhe esimhlophe esithe qwa kwase kuthi entanyeni waphambanisa imgexa yetshe legugu okungaqondakali noma yigolide noma yisiliva. Ayafika mebuqamamana neintokazi abeka iteki lakhe phezukwetshe ebese etshatha umshiza wakhe emhlanje. Kuthuleke lapha emthonjeni neintokazi zehlisa amazwi. Ashaya isikhwehlela. Makhosazana ake ningiphuzisa amanzi.
kuthuleke lapha kungazi ukuthi ubani ozokha amanzi. Kusenjalo avela sukuma uqhamukile afika acakule ngesitshana emthonjeni eze nawo. Kodwa inhlonipho yasho naphi noMandla? Sengaze kusukuma umuntu omdala nekhona. Hayibo, musu ukudlala wena. Awunikeze uNomandla wena qhamukile walethe lapha amanzi. Nebala uqhamukile abuyele nawe emuva amanzi. Ayafika wanikeza uNomandla engasambheke nakumbheke emehlweni. Eze nawo uNomandla ayafika amnike. Usaguqa naguqa nje khize. Kanti yini le ngake ngikone ngayo? Kuthe nje ngokwaliwa udadewenu ngaze ngiba umzondo nakuwena. Hayi cha akunjalo. Kodwa ke phela njengoba wazi ukuthi kuguqwa uma sewenze njani. Ngicabanga ukuthi uzoqonda ukuthi kungani ngeke ngiguqe ngisho ngabe ke thiwa bengifuna ukuguqa. Usho ukuthini Nkosazana? Usho ukuthi uyafuna ukuguqa. Kodwa inkinga sekuwukuthi isimo sikuvumeli. Cha. Ngiyakuzwa Khabazela. Izwa ke Mumbo. uMaqhawe ebuyisela isitsha lesokukhelela kuyo uNomandla. Athi uyasemukela uMaqhawe ambambe esihlakaleni ambuke emehlweni. Nkosazana, ngingebuyele emuva ngingemqiqo. Ufakazi wakho konke okwenzeke emini namhlanje. Abanye bakubiza ngebhadi lami, kodwa ke mina ngikubiza ngenhlanhla yakho. Namandla, ngiyazi kuzobuka sengazuthi sengikhipha isibhongo sikazolile ngisebenzisa wena. Kodwa iqiniso lithi wena nenhliziyo yakho kanjalo nami neyami siyazi ukuthi kunezinto ebesiphoqeka sonke lesi sikhathi kuba siyicindezele ngoba mina bese ngiyikhombile indlela. Yebo. Indlela leyo esihambe yafika egcinena ngithi manje ngoba ungasenantuba sewukhumbula izinto okufanele ukuba siyicindezele. Angitshela ke mfabela, ulindele ukuthi ngenze njani mina? Ngijabule ngithi egcineni usebuyile othandwa yimi. Ulindele ukuba ngigqize, ngikikize, ngitshela izwe lonke ukuthi nasi saluwakazi sensizwa sesizosulela umjuluko wasona kumina. Ungithathisa kwani Maqhawe? Ungithathisa kwesifazana ojabulela ukuthandwa ngothando lwesibili, uthando lweyinsalele. Lalela, ngiyintombi nami kwethu, uyangizwa? Ngiyigugu likababa noma ngifuna umuntu ozongilwela, umuntu ozolwa aphendula izimo zivumela uthando lwethu kuba kube uthando luyilona. Kahle ngamanje Nkosazana, ngingezansi. Kuyiqiniso elingephikisa ukuthi uZolile bengimthanda futhi ngiyimisele ngaye. Bengingeke phezu kwesimo esinjalo ngivumela ukuba yilulwane lensizwe elingazi ngisho ukuthi kanti ngempela lifunani. Kwawena bewuzongibuka njengesidawudawu nje sihambe sifufutheke singazi nokuthi ubani esumfunayo ngize ngigcine ngilahlekelwe yikho konke bengingakuzuza. Nomandla, ngikholelwa. Iqinisile uma ngithi uthando enginalo ngawe akusilona lokuzenzisa noma lokulungisa izinto esezonakele. Kodwa uthandiso lokungibe nalo kusukela kudala, kodwa ngingeliveze ngenxa yezimo kwawena oziqondayo. Ngizwe singelo mhle. Ngizwe Khabazela. Embuke emehlweni. Ahluntula isandla uNomandla. Ngitshela ke ngoba uthando lwakho lubaluningi bese uphoqa izimo. Uba nomunye omthandayo la kodadewethu ngaphandle kwami noZolile. Nomandla, bheka impendulo yalombuzo ufunayo enhlizweni yakho bese ungikhulula ngihambe kukude emkazeni. Angizwi sisilentaka. Kodwa ke mhlawumbe kuze umuntu athole isithuba esanele sokuyizwa kahle. Akuphinde ubuye uma sekwalele. Ujikijaliche uma usufikile ukuze ngithumele ingane kulana sixoxe kahle phansi. Amamateka uMaqhawe kuye kuvele lo mhlathi. Ngonezi. Ngizokwenza njengesicelo sakho yeza. Awu madoda. Uyazi? Hey. Angkhona. Aphinda mbambe ngesandla. Nomandla embheke emehlweni. Kusukela manje ngiyethembisa akusekho ukubheka emuva. Senginikela impilo yami yonke kuwe. Ngifisa ubone ukuthi ngangize ngobuhlembo. Amamateke esambambe ngesandla kanjalo. Ngiyojabula uma uhlala esithembisweni sakho. Aphinda aphunyula isandla uNomandla. Hamba manje nodadewethu sebemngami kanti angibona ukuthi izohlala kahle lento eqhikizeni. Hayi ungayikhathazi ngeqhikiza. Sikhulumile siqedile nalo.
hamba mkazi, hamba ungishiye ngothela umlilo yize ngingawubasanga. Lisokele limamatheka leli phungu lizodlula ngakuzi intombi. Sedlule ikhanda isandla manguneza amahla. Nangumso nibe nomusa nje kimi. Ethi Mzila kubukeka sengazuthi seyihlangene ngohlangana. Aphele emehlweni. Sesingahamba. Uqhamukile ebhekise kuNomandla. Akathukuthele uthelwe ngamanzi. Hayi masihambe ngenza kwethu. UNomandla eshequkula isigubhu sakhe ethwale nganakunaka ukuthi udadewabo lona usethelwe ngezibonkolo. Kuthuleke lapha ngesikhathi intombi kuba yileyo naleyo ithwala isigubhu sayo bebhekisa amabombe ekhaya. Endleleni lapha kuhanja nje akusakhulunyiswana. Ikakhulu njengoba iqhikiza sekubukeka sengazuthi kukhona osekulupazamisile nje emoyeni. Kusenjalo avela thula isigubhu qhamukile. Dlulane nabanye. Wena Zolile noNomandla ake nithukuma la sixoxe. Nebala bethule laba babili bambe. Nomandla manyala mani lawe engiwezwa uwakhuluma namaqhawe. Wena Zolile ubuwazi ukuthi umaqhawe ushela nje kanti sebebukana ngamehlo okuthandana noNomandla. Hawu tate wethu akunje ngoba ucabanga uNomandla. Ungalingi uphike wena. Ungalinge nje uphike. Nginizwe kahle phela nivumelana ukuthi kunezinto bekufanele nicindezele esenizoyivusa ke manje njengoba uZolile esephikile nje. Kungani nenza uZolile isilima nini? Nithandana emva kwakhe. Kusho ukuthi sonke lesi sikhathi nithule nje niyambuka nithi lala lilaze sikwengule. Aphendukele kuZolile. Uyayivumela yonke lento eyenzakalayo Zolile? Uyayivumela? Tate wethu. Ngicabanga ukuthi usebenzisa inhliziyo yakho ke manje nalapho kungafanele ngabe uyayisebenzisa khona. Kanti indlela owenza ngayo inakho futhi nokuhlukumeza amandla wanikeziwe njengodadewethu osibhekile. Iqiniso ukuthi akekho umuntu la phakathi kodadewethu bengamthanda amaqhawe. Kubalwa ngisho nawe uqopho. Leyo ukuthi sibambelele kulokho ke manje ukuze uNomandla angalandeli inhliziyo yakhe isiwuphunyula ke endleleni yokwenza dadewethu. Ngiyaxolisa uma kuukuthi ngikushoyo uveze ungahloniphi. Oh, uyayivumela yonke lento? Senivumelene ukuthi uNomandla kube uyena othatha amaqhawe. Seniyamaqhikiza manje ninazolile, seniyiphethe. Ngiyoke ngibone ukuthi ke uyokamthathe yini njengoba yonke indlela idlula la kumina. Futhi ke angiyiboni lento yenzeka uma kuukuthi mina ngisadla mbani. Eshebe goba ethatha isigubhu sakhe ethwala eshikizela ebashiya.